bathe mangicele ama-Blue Nation ngiphinde ngicele nama-Red Nation nawo wonke umuntu othanda umculo kaMaskandi. Kwenzakaleni? Kunalensizwa igama layo iGitar. Lensizwa ingithumile njengoba nibonile Nomfazi, we tried to build a future. Ngiyacela uphume empilweni zethu. saza nenhle sohlezi sikhumbula uphumule kahle. Lena intokazi yesonto. Leli ihlathi lesonto. Right ke ake ngithathele lithuba ngibingelele ngokhulu ukujabula nokuyithoba enhla nasenzansi phansi naphezulu okuncane nomdala ntokazi insizwa sawubona mlandela podcast bathi le eyomhlaba lena ivutha amalengabi sephindela Duma lelo zilo Duma izilo Duma kwaZulu kwavele kwayizwakala senyakazi South Africa neAfrika nomhlaba wonke jikelele yabona ngusibeni madoda leshumi uzomenzana wedwa igama le podcast umqadi podcast lolo hlelo lolu izwi elamaciko phelela ke usakhumbula ukuthi ngisuke ngizokwenzana mangisuke ngikulethela lolu hlelo ngempela sonto cela ukukukhumbuza ngoba ngiyakubona ukuthi sengathi wena unenkinga yokulibala Eziphambili evikini izingoma Bambuza 21 le ngoma mangakuhlebela indaba ungayibuzanga ihleli ku 1.2 million 1.2 million nangaphezulu nakhona lapho uma nje ngikhuluma ngo-YouTube ngingakhulumi ngo-Spotify ngingakhulumi ngo-Deezer ngingakhulumi ngalutho uzokhumbula ukuthi le ngoma iphume nini iphume khona maduze ne so ibophele kamnandi umthembeni Mdevu sichazele sitshele makusuke kuyimpela sonto ngikhela phezulu eyihambe phambili bese ngiyothi va ngeqhawekazi lesonto ngeqhawe lesonto ngoclever ongagive up uyalazi udaba siliphethe ihlathi lesonto kodwa njengamanje ngithi kuwena ezesonto ngicabanga ukuthi sonke siyayazi le ndaba sibonile indaba enkulu ngomhla ka-22 March 2025 eCarnival City uGatsheni uFalabo uThandazani Masinga kanye noMayogathi sekuqinisekisiwe ukuthi ke bazoba ngabanye abazonandisa njengoba sazi ukuthi ke lo mcimbi uphethe noma uzobe uphethe noma uphethe izinguqulu zodwa zomculo kaMaskandi uKhuzani Mpongose nethimba lomcimbi bathe mangicele ama-Blue Nation ngiphinde ngicele nama-Red Nation nawo wonke umuntu othanda umculo kaMaskandi ukuthi aqhubeke athenga amathikithi baphelele lapha eCarnival City ngoba kuyobe kusindwe ngobethole. Kwenzakaleni? Kunalensizwa igama layo iGitar. Lensizwa ingithumile njengoba nibonile ikhiphile ialbum noma izingoma ezishisa be zivutha be icelile ukuba bafethu qhubekani nilalele umculo wayo ngoba kunento enizoyithola kulezi ngoma lezi ezikhiphile igama lakhe iGitar. Sitshele bafowethu namanje isathu sabaningi indaba ye-recording kaGogo Maweni ngiyacabanga uyizwile awuyizwanga le recording iphoqa indoda yakhe noma uphoqa indoda yakhe uGogo Maweni ukuba itshele umakhwapheni wakhe bahlukane naye We tried to build nomfazi, we tried to build a future. Ngiyacela uphume empilweni zethu. Thank you.
No, tell her that you don't want to be with her, you don't want to see her, and I have a fucking address, okay? And her stupid ass that whatever you guys were doing together, it is over. And I'm not going to leave you for a rat that stays in Turfontein. A stupid girl of Fasipondo, or you thought it was good enough for you to come. You tell her that you're not interested in that shit. Because she's shit. And you tell her that she's shit. She was only good for that. She's not something you're going to bring the peace for because she's a fucking ass. Alright. Mhlawumbe ngithathe lithuba ngokukhulu ukuzithoba, ngokukhulu ukudumala. Ngithathe lithuba ngidlulise kumndeni nabangani nehlobo nabo bonke abebesondelene nentokazi ebeyiliqhawe, evezile ubuqhawe, ebiphiwe kakhulu, edlalela indima yayo ngesikhathi esinikeziwe noma kade sisalindele okuningi kakhulu kulomkhakha wezokusakaza kule ndima lena kaqeda isizungu wenza okuningi kakhulu uZamaweza Mthalane Zulu Glama. Nkosazana enhle sizohlezi sikhumbula uphumule kahle uhambe kahle sithi nje duduzekani mndeni nezihlobo nabangani. Lena intokazi yesonto. Lena intokazi yesonto. Iqhawekazi noma intokazi yesonto, iqhawekazi lethu lesonto nali yilo kanye leli. Ngicela lo mqhele bafowethu suthathe ngezandla zethu zombili siuphakamise, siuphakamisele phezulu ngokukhulu ukumhlonipha. Simthwese siufake lo mqhele, siufake nansi intokazi, nansi iqhawekazi, inkosazana uAmanda Black. uAmanda Black ubuvezile ubuqhawe, wanqaba abantu bezama ukumsebenzisa kwizindlela zabo zobumnyama, bezama ukulwa izimpi zabo ngaye. Waphumela obala, wathi cha akakaze nahlukunyezwa ngokocansi nguSjava, futhi yena ba right kakhulu, konke kuhamba kahle phakathi kwakhe noSjava, bafana nobhuti nosisi. Bafowethu ngiyithandile lena, ngiyithande kakhulu lena. Ngicela suthathe lo mqhele sonke subambe kanye sithi ubuntu abande ezweni. Sisi wethu Amanda Black ubuvezile ubuqhawekazi. Ubezoba yini kodwa undlalifa madoda? Ngokushawa ngemfe iphindiwe. Leli ihlathi lesonto. Yabona ihlathi lesonto. Leli ihlathi lesonto. Ihlathi lesonto nali yilo kanye. Yilensizwa lethu inhlamba sengathi indlala kuna wonke umuntu kwaZulu. Sengathi nje ayikho insizwe engaphezulu kwayo. Angazi ukuthi ngizathini wena insizwa yakithi, kodwa thina sazi insizwa. Sithule ngoba sizinsizwa mfana wami. Ihlathi lesonto nali ngifuna siqondise lensizwa le namhlanje. Ihlathi lesonto. 2000 wamasemba, Tamara wamasemba, uClive wamasemba lo, kade Sunonyo niyangidakela insha 2000 welebe lo enikhuluma ngawo Sunu Fuzek. uyayisa nangumuntu. Uyazi lensizwa ngikhonze kakhulu lensizwa ngikhonze kakhulu ngilandela. Into engifuna silwise kuMax Makhanya ilo keep inhlamba kalula. Yazi nje uyayidedela kakhethi weMax Makhanya. Manje mfana wami ngizokunikeza nje zibe mbalo. Uma uqhubeka ungayizwa lento engikhuza kuyona. Leli ihlathi lesonto asiwafuna amahlathi kwaZulu. Lalela ke ndoda,
awuzami ukwehlisa for now ngizokunikeza ibe mbalo mawuqhubeka ngizaqhubeka ngizokufaka engaphezulu kwalokho ulandele podcast awungilekelele man nakho usodlala uMax Makhanya leli ihlathi lesonto uclever ongagivapi uclever ongagivapi uclever ongagivapi. Alright, uclever ongagivapi. Nginesicelo ke bafowethu. Ngicela ukumxolisela lo muntu obekufanele sixoxe naye namuhla. Obekufanele simnikeze amandla ukuthi aqhubeke. Ebekufanele namhlanje ezozidayisa, ezosithengisa, ezocela isupport kunina. Bathandi bomculo, bathandi bendima ezobuciko. Ngenxa yinkinga zobuxhakaxhaka kugcine kuphoqa ukuba sihoxise lengosi singabi naye okwaleli viki. Ngiyethembisa angeke kuphinde kwenzeke ukuba singabi naye uClever ongagive up. Kodwa ke ngiyakwethembisa na kanjani kusukela ngeviki elizayo sizoba naye kuyoze kube phakade. Ngiyacabanga ukuthi nangeviki elizayo uClever ongagive up sizoxoxa naye uye kanye lo kuzofanele ayixolisele aphinda ahlawule ngokuthi ashodise uhlelo alugcwele njengamanje. Kodwa ke kufanele ngikwenze mina ukuthatha leli thuba ngibonge kuwena mlandeli wepodcast, ngiphakamise izandla zami zombili ngithi nje ngicela uqhubeke nokungisupporta nokungeseka uchaza okukhulu kimi. Ungakhohlwa ukushare, ungakhohlwa ukusabalalisa le podcast lapho ocabanga ukuthi ke ingafike khona ifike ithole indawo ihlale khona.